Kodwa angazi ngibona abantu banika iy'nkinga zabo lapha ephejini lakho. Awu nami ngisacela ukunikeza engingazi noma ziyokhona nizona ukusiza ngoba ngazathi abanye bayasizakala. Kodwa ngiyazeneka nje phela uNkulunkulu yena ukhona, mhlawumpe uyokusiza nawe ukuthi ungisize. Mhlawumpe ungeluleke, mhlawumpe ungisize ngempela. Mhlawumpe ungisize ngokungeluleka, yabona bhuti wami. Sengike ngaze ngacabanga nokwenza nje izinto ey'phambene nokomthetho kaNkulunkulu, ngacabanga nokuthatha nentambo ngiyifake entanyeni yami phambilini, kodwa ngakudlulisa ngabuka nje ukuthi ngiyofaka nje umama ey'nkingeni ngoba sengasala nomama emhlabeni phela, ubaba akasekho. Ngilapha eNyukhasela, sasakhe kwaNongoma phambilini. Webhuti nginey'nkinga engazenza mina ukuthi ngize ngingene kuzo. Ngiyabona manje ngibona seku-late. Yes, ngiyasebenza kodwa engikusebenzayo ngikwazi angikuboni. Lokhu ngaqala ukusebenza angizazi ngisebenzela yini. Angazi, akukho ngikuphathayo okuphathekayo engibonakalayo nakho ngiyasebenza. Ukuthi kwenzakalani angazi. Bengiwumuntu ophuzayo. Cha, ngokubona ukuthi ayikhona nakho ngingene ey'nkingeni, nazi iy'nkinga zey'mali zingenzeka zenzeka. Ngabiyeka utshwala, kodwa still akwenzeki lutho. Imali iyaphela nje kimi ngiyiphethe ezandleni. Ngigcine ngingena komashonisa, kumanje uma ngihola ayikho imali esala kimi iya komashonisa yonke. Akekho engimqedayo. Kunokuba ngimqede ngiyaqhubeka ngiyathatha ngibheka phambili. Akekho kuthiwa sengimbhadalile waphela. Uma ngakukhombisa indlela engitoha ngayo, ngiyatoha impela into engcono, kuyaholeka. Kuhole impela nje kangcono. Kodwa imali yami iphelela komashonisa. Ngifuna ukuganwa, siminingi iminyaka fanele ngiyagana. Ngina-44 manje, akwenzeki lutho. Iminyaka yami enginayo ngina-44 yeminyaka. Ingane yabantu le engithi ngithandana nayo isiyoze nayo ibaleke manje, ibone ukuthi ayikho lento. Iyoze manje nayo ibaleke ibone ukuthi ayikho lento. Ngiyafisa ukwenza ganwe. Ayikho into enginikeza i-stress njengokuthi anginayo umuntu ongumsiza ngiganiwe. Uma-ke ngabe ngiyaganwa, ngiyafuna nayo into engiyifisayo Nkosi yami emhlabeni. Ngiyakubona konke, kodwa nje uma ngathola ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe namandla ngilobole ngiganwe. Ngiyeke konke lento yomashonisa, ngidlale umashonisa ngendlela engingayazi ngangena kanjani. Kodwa-ke lapho ngiyabona ukuthi ngangisagxile kakhulu ey'phuzweni, uphuzweni. Sengabiyeka-ke ngiyoqeda unyaka manje ngingabuphuzi utshwala. Futhi ngathatha isifungo-ke ngabo. Ngasithatha isifungo sotshwala nje. Ukuthi nje ngeke ngiphinde ngibufake ngomlomo wami, bangempela. uNkulunkulu uyangisiza lokhu ngathatha nje isifungo, angikaze ngiphinde ngibuphuze. Ngiyacela uma ungangisiza ngongeluleka noma ungisize ngongangisiza ngakho Nkosi. Ngiyabonga usazongiphendula ngendlela ozongiphendula ngayo, futhi ngiyojabula noma ngayiyiphi. Ngiyabonga.